Hello, hi. I hope you are blessed. Today we are chilling hard. Take two. Do you have a Hollywood Bets account? Now it is the perfect time to get one and get a free welcome package just for successfully registering a new account. You get a 25 rand sign up bonus and 50 free spins to play. Spinners on games on Hollywood Bets. To get this offer, just click the pinned link on the comment section below. Use the promo code SKWM or SKIM. This welcome offer, it is only for new customers who are 18 years plus. 18 years and over, the terms and conditions, they do apply. Play responsibly as we go back to the episode. Keep well and stay blessed and enjoy. Sithi danki siyabonga kanjalo sekuphinde kwabanjalo eThekwini eGagasini. Ngilo ngiyathela la because ngilo ngithi moto. Bangibheka la emva kwami la kunolwandle la. Bengila the other day ngijima nendoda enkulu uphakela. Athi Zulu. So mangila ngihlale ngidunyelwa uMakhewu. Time am right. Right but right wena njani? Mangibona abantu abadala umbuzo oqala ukuthi okay manje wena umuntu omdala. Manje ubusuyaphhi le kaMfene? Ufikile kaMfene nawe? Hayi kancane kakhulu ngihlalile. Ngihlalile iminyaka. Hey khona bashaya izandla bami kanje manje ngenyawo. Abo sister bami ngiyabazi bona bathi hayi nabadala iphusulu. And manje wena ngathi lezi zomthetho. Uyabona lama timer lawa strict lawa. Manje ufunani eDanyane? Okay asisintroduce asibatshele nje ubaba wakaba ubuya kuphi kwesiphi isigodi mhlambe. Igama uDumsana waGumede. Baba Gumede. Ngokuzala uzala eMaphumulo. Oh okay. La ngifunde khona amabanga aphansi. Ngaze ngadlulela eTertiary. From there ngadlula ngasebenza ke emva kalokho ke. Ngasebenza ngisho ngegama kaMkashukela enkulu. Ngasebenza kuyona ngaphuma kuyona ngawungena kwa Greenneck. Ngoba kahle ngafunda eTertiary ngenza geology kahle. Okay. Ngayiphumela eBSc yami. Ngesikhathi ngokwenza ke Jofuna ngenza i-honors. Abanye sakwazi ukuya ke kuyenza. Sizongena lapho kwenzakalana emva kalokho ke. Into yenzeka ulana ke ngithese ngisebenza kahle futhi kade nginkama mangithi mhlambe nganginenkingi angisenza kahle. Imali right impilo right. Yeah. Hayi ngisebenze kahle ngisebenze. Khamba isikhathi. Ufika umbaba umngani wami. Yeah. Ngibize ngegama. Yeah. Afike ekhaya athi Madumo njani futhi uhleli hayi futhi ngihlala ngi-offer ngisebenzi. Athi yazi la mfowethu kunento namajida la mfowethu afuna kusetshenzwe. Simnawo. Kusetshenzwana ubuyazi ngiyasebenza nje. Athi ngeke ngantshele ngemali encane imali yakho uyiholayo. Hey. Yabo. Mina ngitshela ngemali mina hayi lento yakho uyisebenzayo wena. Yeah. Uthi ufundile ayikho lento yakho. Athi azanje athi ubuko sibani bahamba ngeemoto. Wena awunamoto kuma. Hlahlamezwa nalo. Yeah. Nami ngibona nali ithuba liveza. Hayi. Sethi mwana mkhuleka la mashida lawo engikhuluma ngizofika nontambama. Hey. Ngithi uNkulunkulu ade ngiveze kodwa mayichaza ngizokuyinto elula nje. Yabo. Hey. Ay nangampela untambama ke hayi mhlambe isikhathi amaba bafike nalabajida lawo awu3 uyena ka4 lo mfana lo. Maluba beGumede angeke nguphululini. Yeah. Ungivumele. Uke wayingena lendlela eye crime because if somebody comes for the first time azokuthengisela iidea indleba inasivalo uzoza uze kanjani ukuthi kube lula nje just nje kanjalo angikaze ngangaze ngene emgebengweni licale kangiqala ukulecala elangibopha ngiqala ukuganga. Yeah. Futhi ngishaya iminyaka ehlakaniphile futhi emva kalokho ngiqala ukuganga. Yabona ukuthi mangibuza kuvela into eziright bakushaya iminyaka ehlakaniphile ehlakaniphile iminyaka beautiful statement bekuthiwa sibhala ama caption bemele si caption iminyaka ehlakaniphile impela yabo hayi mabefika la sihlale kamnandi nabo ntamba sikubangibeke emqondweni ukuthi hayi uMadumo la mfethu sesiyazana ngamba semasezana sibizana amagama manje njengoMadumo kade ngoDumsana base kuyoganga Madumo manje njengoMadumo manje manje Madumo la yeah kune bank la mfethu yabo ibank lise Crest ibank kwakuse uPhem awusekho manje. Yeah, Pembank. Yeah. Usekho manje. Kulophem lapho ulahlile kanje. Hawu. Ulahlile kanjani? Uthi hayi lapha mfowethu sokubanana nomuntu ophethe ivote ngaphakathi ozosivulela. Yeah. Lapha soshaya ingena na ekseni. Mabevula singena nabo ebank. Ungakagcwali. Ha. Ngoba sesilungwini lapha. Ha. Thina okay. Manje indaba yokubaleka uthi hayi khuleka. Thina saziyo. Yeah.
wena sidinga kuphela i-backup yakho kuphela wena i-backup mina ngazi nge-backup mina nje yabo kuthiwa hayi futhi sifuna umuntu thina lapha ozoma eminyango yabo agade amaphoyisa nozophazamisa no okay fine akunankinga-ke hey lento ngiyivuma kodwa ngiyasaba it was on Thursday ngalolo suku lolo abafike ekuseni ngo-5 kuthiwa siyahamba ke ndoda asingene emotweni kuhanjwe imoto iyodwa esihamba ngayo i-BM la ama-3 series amadala hayi masifika lapha ibhamu la ziwu-4 kodwa thina ziwu-5 ibhamu ziwu-4 hayi mina ngizoma emnyango hayi ngampela-ke kufike lapha ngaphakathi eyadini akuthi badeploy laba sengithola ilate laba vele inkuzimalanga lezi yimina nje imfene engazi lutho uyayizwa ilangweni bafika lapha hayi bafike ngampela bangene ngaphakathi baphakame ngaphakathi nangime emnyango ngimi nalo mntu omunye basinikeni manje niphethele la mnyango mina ngiphethe ibhamu esincane i9 yabona lamadala awayiplangu phethe yona la mina ngimile la emnyango nje ngisamile manje angaphakathi kube nomlungu osolayo uthi something is happening yabo konke yenzakala lapha bola abalungu laba bafake abagqoke amabhuluka eyikhindi amabhu no khaki hamba ngemoto lendo insimbi la ngemuva yebhundu sol konke yenzakalayo mina ngiboni umuntu obonayo ilomjida lomunye futhi lazoshaya mina yabo avana umjida angabusi alishaye akuthelele ibhunu mhlabe ngothula aliyeliwe kusukele kumsindo manje phakathi njengoba ikhuza bayikaphuma abakaphumi lapha bakaphumi lakhe nje lapho ama-security akhona avana abaleka security akuphela ngazi kwanza kanjani siphuma laphana-ke lento lenzekile icala manje selelikhulu icala-ke manje into ebingahleliwe kuyangishaya namuvalo manje asingene emotweni imoto yethi iyodwa bekhona imoto la ABM isebenzise la madala lamba ugogo omlungu umjida lade ngimla eminyango vana ayilo gogo vela amphushela lapha amlahle lapha ngene emotweni baphume laba ngaphakathi abawu2 sibaleke baleka ithathiwe imali shona baleka ngamakhaya ngale komolweni qhamukele nanda siqhamukela kamasho nanto-ke iphuthu zolizwa-ke iphuthu lenzeka lapho iphuthu intambo ziphambanayo ngento encane nje uyaboshwa futhi ngiyakutshela mina uthi uhlakaniphile hayi masike lapha la kwenziwa imali esihlukanisela imali kamnandi sesitshalo umuntu wena bhuti wami-ke sicathatha imoto uhambe uyilahla noma uyishise hayi lokho uthanda imoto ebona imoto imanzi inhle ayidlali ayidlali soze-ipaka kubo that time ngo-96 mase ngiserisa esafika esafika manzi nte yeke ubhakisana sesemzini ngoplasteliwe hayi kanti next door wakhe kunesosha yayibuka le nto le moto lezishaphi umuntu enhle kanje kulo muzi siyamazi asebenzi lo ayi usho umlilo ke manje yaqala uyashaya ke manje fika amabhunu kuyena yazi amabhunu mayefika wahleki ebeni kufa umlungu kufa ibhunu futhi ayambambe 1 2 hayi aqala acule yizwe umthi hey wadume bhemile siyaboshwa seboshwa usibani bani seboshiwe uthi awuseboshiwe bhuti baleka abona kubaleka obulima ngibaleka ngiba ngikhola lokushini ngisuke section yami yakwenye section awubaleki uyazifihla ngisho ngumsebenzi manje yes ngisho umsebenzi ngiyayifihla manje ngizoyifihla eduze komzi wephoyisa futhi mina yabo angazi story same hey mfethu uthi abusuku ngilele kulomuzi khala isicapha maphoyisa khala isicapha asikhathela sahlala lesicapha asho phakathi akizoke ebhuze emqaleni ngokwesibani bani banengivuma hayi kade sikufuna baguleka uceiling board laba uhlepha uceiling board befuna imali bafuna isibhamu uthi hayi akuyonto angiyazi mina
Siwa unamanga siyazi okusizile ngamba komuntu ositshelile ukuthi sinasihamba naye. Eish. Ula eminyango. Langaphela ngiyaphuma komuntu abamfake iphepha elibrown la. Angiboni ukuthi ubani. Ayibona ukuthi hayi omunye wethu lo. Oh. Sekunozoyiphika la. Kuboshwe ngakhi at that time? Sekuboshwe ngakhi? Saboshwe 1. Sekuboshwe 3. Shoda mina. Oh, konje yeyabhimba nena jump ukuthi abamcaphile. Yebo. Yimo kwa bese kushoda mina. Ayi. Afike bangifaka isicathulo bangithathe. Siyapha e-police station ePine Town. Afike lapha nasiboshweke lapha nakhe sihlaleke. Ayike oyedwa uthi avana aculi. Bathi nabafowethu hayi mina ngiyakhuluma mina. Abazongihletha isigwebo mina labantu. Abakansiphi leso sikhathi? Hayi benginamanga abazange. Aw. Hayi benginamanga, ngabe ngabaqambela. Nibenzela ubulula. Hayi abazange basihlupha ngalokho. Bawo lezo mpamane engathi shunshi. Yeah. Athi umjito omnyayi mina ngiyakhuluma bafowethu. Hawu futhi uyakhuluma ukhulumani. Athi hayi ngiyikhipha mina kulento. Yeah. Uzoyikhipha kanjani wawukhona? Yo. Manje uyayifaka ecaleni. Ufaka nathi futhi. Yabo. Athi nayi ngizokhuluma mina. Uthi hayi okay fine indlela yakubona ngayo nawe bhuti. Yeah. Asihambe singene ecaleni. Siqala icala. Hayi isho icala. Manje yazi napho ukulima ubheka into evele ekhona ebambekayo. Ayi. If kukhona umuntu oyi204 Ey. othi ubani wenza ukuthi ubani wenza into ephikayo la uma khona i204 ecaleni. Uphika into yokulima. Yabo. Mawuthi uyaphika kuthiwa engani ubani u10 nenza ukuthi. Yabo. Athi umeli wami la ndoda hamba nganzothini manje. Inkinga nayi 204 ngizothi hayi 204. 204 ipick sick. Ngoba umuntu ebenina ecaleni. Hey. Fine. Lithethe icala lapho waphela hamba u4 months kuthethwa. eHigh Court. 4 months waphela. Awusipho yoko bhuti omkhulu, awusipho yona because icala maban charge ku charge sheet ukhuluma ukuthi kunomuntu odubulekile nga 2 shots. Yes. Lo muntu wadlula. Wadlula. Ay ngapha ibank robbery. Zokuyimeda. Yeah. Ibank robbery. Yeah. Isibhamu. Yeah. Inhlamvu. Aminishi. Yeah. Okay, carry on. Siyaboshwa ke manje. 4 months later manje icala. 4 months later ka manje icala liyahamba. Yabo. Mina la ngangicashe khona, usisi wakho usufakazi. Usisi wakho. Uboneni manje usisi? Usisi uchaza ukuthi mina kunosuke ngafika ngalo ngiphethe imali. Uyachaza. Kwa amacala kwakuyimali ukuthi akuyimali nje eningi. Yo. Imali ihlangane lento. Hayi. Wayikhipha ibank imali wena Waqhathanisa amalanga. Emalanga Ngazo manje le ikhaya. yahlangana. Yahlangana. Angibophela usisi abantu sesiba kufakazi oqanda ikhanda enkantolo. Kangisanye ngiyambheka kabi ngiyamsabisa ngamehla hayi sezabantu hayi. Asabuseki lo sisi. Hey. Yaza kuhleki Mfethu uhamba icala. Usisiphothi ngiyambona ubona la khuluma ngakho khuluma into okuyiyona. Yeah. Kodwa manje ngiyamsabisa hayi bandla hayi. Sezabantu khululekile ezo free. Hayi. Umntana lesigwebo ke manje. Hey. Singene kusene sisilapha kuthi sukumani. Nangu accuse number 4. To accuse number 1 life sentence. Yo. Accuse number 2 life sentence. Yo. Number 3 40 years. Number 4 40 years. Sichaza ukuthi why so 40 years thina. Iminyaka yokuzalwa una ngakho leso sikhathi. 93. 163 mina. Ngina 62 this year. Leso sikhathi bona ngakho. Mhlawumbe ngina 35. Yeah. Useyijonga. Yeah. Hey. Bagibelisa 40 manje. 40 years. I-interpretation yakho bo understandani ngesigwebo? Bo wazi ukuthi sigide ebusuku nasemini? No. Angathi mina nje hayi. Uzoba 40 nje. Hey. Athi umeli wami no man. Athi cela sehle eboxini kancane. Ngolwesimele number 3, imini 4. Acela sehle inkantolo ukuvala ugoqa kancane, igoqa inkantolo kancane. Phinde futhi sibuyele. Yeah. Athi hayi inkantolo sengikhulumile nayo izolehlisela. Hey. Thina kanjani? Athi azoba 25. Ngokubika kuyafana nje mina 25. Inzima kabi yonke lonto. Impilo emzoma phela impilo yami manje. Hayi. Athi hayi lo 25 years uzonto 12 years. Oh. Still hayibo. Hey. Qala ukuboshwa. Hey. Kiyankiya inkanankana. Hayi. Liduma ikhanda. Hayi. Basithathe. Siyajele manje eWestville. Nje eWestville ngalala ngadlile. Masifika khona. Akuvuma nje ngidle. Hey. Athi ngifika ngathi le imphosa kumbe nawo.
Wena kuboshekeni wena boshiphala uyento ophela into ejele nje wena. Kwenzeni? Letho wenzile ayifani ke nawe. Hey. Kwenzeka iphutha. Athi manje uzomisela ukubenzana mawufika la ejele. Hey. Uzofunda, uzosonta, Hey. uzodansa. Usha umthetho. Ayi ngenhlanta kaze umthatha kaze ukufika ekhanda lami. Yeah. I won't lie to you, angikaze ngicabange nje. Yeah. Ngatshela okay la ngize ngicala lami la ngizobhekana nalo ngize ngiphume. Uma kuthi khona i-chance yokufunda, Yeah. kuba ne-honors yami ngenze yona. Uma kuthi iyenzeka. Hey. Angifike ngibuze ethi ngakwazi ukuyenza la. Kuthiwa hayi ungakwazi ukuyenza. La kuyafundwa i-unisi khona la ekhaya uyakwazi ukufunda i-unisi. I was so happy. Ngayishap ukuqhubeka nokufunda kwami. Bese bethe okay ngathi ufunda uzosiza ke nathi ke la. Uzobufundisa futhi. Yeah. Just to keep yourself busy. Nganginankinga. Yabo. Bale ngizosiza nge-maths. Yathi akula ubala ngizokwenza la ngizosiza lapho mase English ngizosiza. And ubusithanda isikolo. Bekisithanda. Whereas angikhule kanzima kodwa ngagcina isikole kwinto engiyenjoyayo. Hey. Hayi ngasiza ke lapha ejele ngafundisa ke sengaphakathi. Okay ngibele emuva ke safika ke la saseboxini ezantsi reception. Hey la basinika ingubo engakanani ngizogqoka. Awunika usazi wakho ke lapha. Hey. Hayi uzoyibonela baba. Mawuthi uyabhela igijima gijima intwala. Hey. Gijima intwala ezingubo. Yabo ke ngilencane iganga emalokishini angazi ngayimtshela kanjani bafowethu. Hey. Akudalwa lapha. Hey. Nekungube ngibhluku elikhulu awulazi ligqoka ubani? Hey. Liyanuka. Hey. Ngagqoka. Umlenze lo mfishane lona mude. Ubona indaba nawe. Ngagqoka. One size fits all. Hey. Ay, ngagqoka. Hey. Ngagqoka green. Ulakhona orange. Kokuse green. Oh. Ufike kudala. Orange ufike kumithini ejele orange. Besabizwa ibhantshi straight. Ufike ebhantshini. Ebhantshini straight. Yeah. Ngagqoka green. Hayi ngagqoka lo green ke. Kwacaka ukuthi hayi ngema sectionini. Ngisafika ngolesihlanu. Yeah. Gqibela isonto. Weekend esetshenzwa. Yeah. But Monday sayisa sectionini. Yeah. Ey, manje sectionini kudume ikhanda. Ngiyaqala ukuboshwa angazi lutho ngejele. Hey. La uyabona unemkhonqono yakho nje efaka igqoko ezibe ezincane ezibeke la uyabona ukuthi hey. Engozi eziqala lezi uyabona ukuthi uNkulunkulu wami. Impilo zephilile yana ke manje impilo yami yonke. Hey ngihlala la kunomubaba la uthiwa ngingambiza ngegama lo baba. Yeah. Lo bulala lo mess lendlela lo baba lo. Yo. 7 engaka lo baba. Manje yabona akusalaleki ke manje. Ubuthongo ufika. Lo baba ngala ko Great Town. Hey. Ay 28. Ay nongolo. Ay 28. And futhi into enkulu yakhona. Uyena nje ejele wayo into enkulu phela ejele kuma 28. Hey. Phathwa ngako mess. Ubuthongo afiki. Uzofika umshida la 26. Wangasekhaya. Athi hayi khuleka Dumsana. Lento lapho uyibona ihlangene nawe. Yeah. Futhi obuhlala nathi ngala. Hayi uphephile. Yabo. Ekseni makuyophaka uzohamba nathi. Mina ke engithola ke yabona uhamba nabantu. Engithola sengifike ngaphakathi ke emnejele. La bengihamba nabo bayisebenzi. Nabengazi bavele baphuma ejele. Hey. That's why bona bethola life sentence. Ay. Bebevele bebuya ngawu life futhi ejele. Babuyela ngawo futhi life ngicala elifanayo. Yabo. Mina ngi first offender nalo. Hey. Number 3. Hey. First offender. Laba babevele bevele kade begwetshiwe. Oh. Bebesasayina vele. Yo. Benza icala. Yes. Kanti la kunona niyadelela nini. Sekuhabitual manje. Yeah. Sekuhabitual. Yeah. Bashaya ngo life ke bona. Bathi kuthiwa thina into esigwebisa ke manje ngoba amukho ofuna ukuvuma. Ukuthi ubani ngempela obulele. Base kuthiwa common purpose. Beshaya kanjalo abelu bathi common purpose ukuthi nonke benikhona ke ibhachile nonke. Aziye zonke. Yo. Hayi ahlala ke lapha nalo baba ke endlini lapha ejele ke manje impilo isinzima ke manje impilo. Kodwa ekseni kwangicela sengifundisa. Sengifunda futhi nami ekugcineni. Akwajwayeleka nje kwahlaleka. Yeah. Nawuba ke ejele phela ejele lijike sometimes. Yeah. Simo sikunganyakazeki ejele. Yeah. Ushube nje ejele. Uzofisa ukuthi angicotha ngenanga la ngaze ngenza uyisolo. And uyiboshwa wami ngiyayisola. Hey. Hey ngiyayisola.
Eish. maningi amathuba angawaluza, maningi amaphutha engiwabonayo, ingakho kunengane yami yashona ngisejele, ubaba wami ushone ngisejele, uma washona ngisejele, yabo. Uyabona futhi unzima uphuma ejele, uphuma ngebhuluku elilodwa, cishe lesisodwa, ijezi elilodwa, ngiphume kunjalo ngingasanalutho mina ngiphuma, impahla ngishila ngingasekho ngisho ivest, sekho ngisho ivest. Kodwa ngithe mangibuye ingane zami zahlala phansi zami ngithe mangiphume ejele ngo-2010 July 23 bengilokhu ngene ngo-98 ngoba mina ngiboshwe 96 ngathi ngagoshwa ngo-98 ngathi ngiphuma ngo-2010 ngiphumela eWestville. Ngithe mangifika ekhaya anginalutho. Uphuma ngale khathi World Cup. Ngiphume sidlulile. Ijele lanqaba ungikhipha kusekhona World Cup ngizoswe ngilingeke. Kade aphuma emva kwayo. So asike sichaze isimo sasendlini. Bowunaye mhlambe owakwakho bophila naye obeka unkosikazi okanye nje bewusaphusha bengisaphusha nje kodwa I was young that time. Mara bosono mntwana. Yeah, besinganabantwana. Okay. Bakumanje ibona abasupportive kakhulu kumina. Yabo. Intombazana yenza actual science. Umfana usebenza la ephuzini. Usesasolo umfana usebenza khona. So ibathi baba cela uma uphuma lapho uyiphathe kahle. Hlukana nalento le manje. Hlala ekhaya. Whatever you need is khona. Esokwazi ukusiza khona sokusiza. Asike sichaze isimo sobaba ngobudala bakho then kuzabantwana iguquke lento bona sebabazali kuwe. Uthi ngangenkamba manga. Ibhlungu. Worst party ungabakhulisanga. Yabo. Ungabakhulisanga. Nanto enzima. Kodwa manje uthi ubona bakuthanda ngendlela edlulele. Yabo. If you need a car na imoto. Udinga malini yonke lonto, yabo. Baze banquma ukwenza allowance yabo. Every month. Uthi umfana uzofaka imali usizofaka malini. Yo mali za kumina. Yabona ibhlungu nje lonto. Yabo. Ngoba ngithe mangiphuma ngo-2010 kwavela ipost eSasol. I went there Sasol. Bafike ngangena sangena mhlambe sasila ko-12. Ngayenza interview yonke into ihamba kahle. Ngithe sesizophuma nje ofisini kwaqhamuka umfana ephethe laptop kweza kumina onqonda kumina. Wathi kunjani bhuti? Ngathi ngikhona. Wathi hayi sorry yazi umsebenzi wakho muhle. Sinayo kumse into zakho la zikhona siyayibona zindle. Inkinga nayo evelayo. Criminal record. Ngesisisa. Ngaphatheki ngaba nathi ayithi sinathi banje umthetho. Ayike singayenza. Ngaluza kanjalo. From there umndeni wami bathi ayikufana ukhohle. Futhi kuyacaka ukuthi lento izokuvimba still. Izongibamba. Yabo. Okwenzeka lokho ebhuti kubele emva kancane. Lo sisi lo wayefakaza enkantolo. Kayi ufazi okandula enkantolo. Uma ngiyesibhedlela ejele okuyimandeni. Hawu nangu. Hawu. Bewayini la? Wayesebenza kwaBhiya, ephethe kaBhiya lo sisi. Hawu bewayini lo sisi la? Akusho ukuthi sikhuluma nani ngiyitholi. Bele section ngiyofona ngibuza hayibo. Ngibona usibani la? Kwezakalani? Alo munye hayi uboshiwe lo uboshile robbery. Naye futhi kanjani na uthi hayi lo wathathwa ioyakhe ngoba lo sisi wami driver iBM usisi lo indoda yathi awusidrive siyobamba inkunzi kwaba drive ngekhathi besuke enkunzini abafana babaleka bangena emotweni yakhe baboshwa bonke umshango 18 years masibona lapho sangishalazela yashalaza manje naye ugqokile naye manje ezakhe inevi naye ugqokile manje yashalaza manje amsho kwaphela iviki ungalala lokhu uyayibuza because ubedingani lo muntu ufuna ukukhuluma naye uyakushalazela ngabuza ubedingani lo muntu unemoto yakhe unomuzi wakhe omuhle uhlala manje usana kumbona nje ethwabazi lapha ngakomnyande station eMlazi sephupha uphelile da uNkulunkulu mina wangiseva ngandlela thile manje tshela mina butomkhulu mase uzophuma because lento ngiyacabanga icassette belidlala la ukuthi nangomunye umuntu ongigwebisile
nizophuma kwayicabanga lento ukuthi siyohlangana nalo muntu ngaphandle. Mina ngajabulela kukodwa futhi ukuthi lobuhlungu akufake kumina Hayi sa. nami ngisifake kubona Ayisa. na uyabuzwa Ayish. yabo Ungicabangela angicabangela nonke. yeah ngicabangela okubi Ayish. futhi okubuhlungu kakhulu ijele liyayenza itrauma iflashlight yabuya mkhumbulo ukuthi mina ngisanda kuphuma ejele anginakho ukufihla ifoni ngisaba ngiphatha ifoni ngathi kongena amaphoyisa nalo valo nje ijele ngisaliphupha ijele Hey. ngizange saliphupha Hey. Boyisaba nje Uy- selfa. angifuni nje ukuvizitha nginabangane ngiyasaba nje ukuvizitha ngiyasaba Ijele. Ngoba manje- awufuni nix. ngoba nje yabona iphuzana yami i-degree yami ayisekho kufanele lento ngoba iyasuswa Ay. ngoba phela before uyiphase Yeah. uyahamba uyobhala exam exam board Yes, yes. hamba ngayibhodini ngobhala exam Eish. so le ibhodi yavanisa le crasher kufanele nanto engasekho Ayisa. impilo yami Hey. ngaqala phansi Reverse. qala phansi Yey. kusiphi isikhathi iminyaka ihambile Hey, enye into ijele ile. yabambezela ijele engakusho mfethu Ayi liyabambezela. isikhathi sejele futhi asibuyi Hey. siyahamba uzomuntu ethi ngakushaya ngiyejele ubonje hey qala ijele kuyabuswa lo Yes. akuyona indawo leya futhi akuyona indawo Lama cases mawuhleli lapha ukhuluma namajita ngaphakathi. Usually abantu ngoba siyabafundisa ekhaya. What are those cases as common? Like abo robbery, abo violation, rape, nan. Imapha ama cases adume kakhulu ejele. hey ngathi imeda ne-rape Ayi. imeda ne-rape kakhulu Hey. irobbery khona fine kodwa Yeah. into eningi Yeah. imeda i-rape From inkabi yonke le. Yeah, Yonke inhlobo kakhulukazi yemele. into enemali abantu asante enemali Into enemali. uyazi uzothola imali babulela umuntu uthola imali Hey. imali esikhashana Ayi. impilo umuntu ayisekho Hey, iBhayibheli lithi yano le impando yesono. Hey ngiyabonga time. I'm Nangifisa lutho. enjoying KZN Durban in particular. You know, I had an awesome time shooting and filming these episodes. I hope you guys at home nithokozele uhlelo le against the wall. Ngiyabonga kakhulu time lami, but now I want to also afford you an opportunity because you seem like a very genuine and ubaba man uzinzile nginesho khona ohleli lapha ekhaya usho ukuthi no man nginento right engamlingana lo baba and abantu abaningi bayabuya kimi kunobufakazi Yeah. ukuthi no le ndoda ngiyayifuna ize kimi. There are people who are calling every time and say Themba bengikhuluma nomunye umfana wami use Dubai athi ngise Dubai. I never thought ngizosebenza again but ngokuza ngihlale kulama cameras and share my testimony and enye into Yes. indlela okhulume ngayo hayi ngiyabona ukuthi uyaliphiphithi uyalandula ufuna ukuzwa nix ngejele Angicabangi. asibaphi inamba zakho baba. bonga mina inamba yami ithi 083 Yes 579 579 85 85 78 That's how we Udumisani wrap it up. Gumede. Until the next episode, you can get in touch directly. No Baba Ugumede. Siyabonga kakhulu. Nayo ke iBar Sky Lounge in KZN. When you make time and uze ngapha nje, not too far, but a stone throw away from Moses Mabhida Stadium. Keep well and stay blessed until the next episode. ngiyabonga Hey,